Ngaphandle kokumosha isikhathi sakani zocela nje zwele sivuleni incwadi yesihlabelelo sesihlabelelo chapter 5 sizofunda nje uverse 6, 7 no 8. Isihlabelelo sesihlabelelo chapter 5 verse 6, 7, 8 egameni likaJesu. Ngiyamuzwa engiduduza engini kithemelisha mhlengi wami umhle yebuya phila Jehova idwala lami chapter 5 verse 6, 7, 8. Verse 6 ufundeka kanje. Ngamvulela ke othandwe wami, kepha othandwe wami ubephendukile. Wamuka umphefumulo wami wawuphela ngokukhuluma kwakhe. Ngamfuna kepha angamthola, ngambiza kodwa akaphendula. Abalindi bangifumana behamba emzini, bangishaya bangilimaza. Abalindi besigane bangaphutha imvakazi yami. Verse 8. Ngiyamfungisa amadodakazi aseJerusalema uma nimbona othandwe wami, ukuba nimtshela ukuthi ngiyafa uthando. Cela nje ungambuka nje umakhelwane wakho umtshela ukuthi umyeni uthe uma sifona sikutshela ukuthi uyafa uthando. Umtshela nje ukuthi umakhelwane umyeni uthe manje sifona sikwazisa ukuthi uyafa uthando.
kubhalwa uSolomon. Khumbula nje ukuthi uSolomon uzalwa uDavide. Lithi iBhayibheli kwathi ngelinye ilanga amadoda onke akwaIsrayeli ephumile aya empini. Lithi iBhayibheli uDavide wasala ngemuva wangaya empini. Lithi ke iBhayibheli wathi uma ekhuphuka efuna ukubona impi ngoba yayikude, lithi waya phezulu kophahla lwendlu ukuze akwazi ukubona izizwe lezi ezilwayo. Lithi ke kwakunowesifazane owayeshade noUriya. Lithi iBhayibheli wayekusifazane owayeshade noUriya. Lithi iBhayibheli wayegeza kanti ugeza nje yena ngicabanga ukuthi ngokwakhe wayazi ukuthi onke amadoda angekho asempini, kanti akazi ukuthi kukhona indoda eyodwa embukayo ngenkathi egeza. Lithi ke iBhayibheli ke lo wesifazane ke wabonwa uDavide kanjalo wayese benza khona ke okwenziwayo kwaseqhamuka uSolomon. Amen. Lithi wasalela kanjalo uSolomon ezalwa uDavide kodwa emzala enkosikazi nomunye umuntu. Lithi ke iBhayibheli kwaqhubeka isikhathi wathi mase kubonakala ukuthi umkaUriya usekhulile, uDavide wayesenza icebo lokuthi abulawe uUriya owayeshade nalo wesifazane ayesemkhulelisile. Lithi ke iBhayibheli wayeseyabulawa ke washona ke uUriya kanjalo. Lithi ke iBhayibheli uma kuqhubeka isikhathi uJehova wathi ukuthela ngesenzo sikaDavide. Wayesethi kuDavide ngiyaxolela kodwa inkemba ayizusuka ekhanda lakho, noma ngixolela nje kodwa uzobhekana nama-consequences okuthi wenze lesisono. Ngoba nanoma yini oyenzayo umuntu inayo imiphumela yayo. Nanoma yini nje oyenzayo umuntu inayo imiphumela yayo ozobhekana nayo. Siyamthola ke lona ke esezele uSolomon. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambuza ukuthi ufunana, ngacela nje into eyodwa uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uSolomon wacela ukuhlakanipha ngoba uNkulunkulu akabheki ukuthi uzaleke kanjani, uqhamuke emndenini enjani noma uqhamuke esimeni esinjani, kodwa uma sekuthandile yena ufika khethe kuzo zona zonke lezo zinto. Uthi phezu uma ekhuluma lapha encwadini yeZenzo chapter 10 verse 34 uthi nembala uJehova akabheki ubuso bomuntu, kodwa ezizweni zonke ozabuye ngokulunga uyamkelela kuye ngoba uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. Lithi ke iBhayibheli ke uSolomon wakhetha ukuhlakanipha. uNkulunkulu wamnikeza ukuhlakanipha, wabhala incwadi yezaga, wabhala nje izincwadi eziningi, wasebhala nayo lena esifundayo. Lana esifunda khona siyabuzwa ukhuluma kwamazwi omuntu owayelehlekelwe isithandwa sakhe. Uyachaza uyabalisa ke la ukuthi ngamvulela uPhanduwe wami. Uthi uJesu ngimile ngasemnyango ngiyaqonqoza. Uthi lona ngamvulela othandiwe wami. Othandiwe wami ubephendukile kodwa wamflathela wahamba. Noma bephendukile ngenzeka ukuthi kwakukhona izinto ayengazithandanga